Sure. Bathi bathiwa bo number one. Kodwa scope kodwa kwimizamo. Awe Jesu uNkulunkulu wami. Bathi semuva but looking forward to see me. Bathi bathiwa bo number one. Kodwa scope kodwa kwimizamo. Awe Jesu uNkulunkulu wami. Bathi semuva but looking forward to see me. Bathi bathiwa bo number one. Kodwa kuscope kodwa kwimizamo. Awe Jesu uNkulunkulu wami. Bathi semuva but looking forward to see me. Kweli beat ngathi staff sasejozi, ngishaya umlozi, gcwala umphakathi uma ngihlaba lembuzi, ngidala ingozi, kuhleka utshata uma ngirephela ukhozi, ngiyidlozi wadisa mina ulibambe ngashoni, ngiyumkhozi. King Top mayisela ngisasongena ngefastela, nami ikhanda kasebenze baba, dinga ukuphahlela njengonoqhaka oqishiwe baba, mina bongiqaphela usobani khupha umgodi endleleni bese uyawela. Almighty King uthenga i-automatic, angeke ngishintshe noma ngisa kurulani baloyi, angeke ngishifte amanzi ageze mina qeda ama-hour, inkosi iphinde buza wonke amathekelwa mangizona leshinto eziqini. Njengale out engaboni yami cherry, yangibhekela amabebi, ngisazokwenzela ifavor, ngisazophekela izitha mayikhuluma, ngishaye ngesibhakela, ungadelelanga sibani, ngaphela imali uzoshayela. Bathi batop kwabo number one. Eish, kodwa stop kodwa Mantombazane, njengoba ngingibizile mina, ngidinga ukukhuluma nawe. Sikhona thina Ntimane. Silinde nje izwi lakho kuphela. Lalelani. Yabona la khaya. Sekwasala mina ngedwa. Abantu abadala abasekho. Ngakho-ke leli ilanga elikhulu kakhulu kimi. Ngenza izifungo kubaba. Ngathi le business lakhe leli angeke lize lishabalale, angeke lize life kusaphila mina. Kodwa-ke kukhona engidinga ukukwazi kimi. Mdimandi, tshela mina, ngabe udinga yini? Ngidinga ukwazi ukuthi ngingamthemba na? Zandile, awutshele mina. Ngingakuthemba na? Kunene, Dimandi, bangolobile. Zithi zingaba zimbili, zize nonina. Dimandi, mina lo, bengifana neyitina ezilahliwe. Wafika wena wangibutha, wakha ngami isithabathaba sendlu. Mangasuka ungathi ngingaphi mphathi? Mntimande, wena mageza ngobisi. Kafushane nje, ngithi mina angithemba. February. Sinawe-ke sisuka kude kakhulu. Dala sidla impande siphuza amazolo. Awutshele mina. Ngingakuthemba na? Dimandi, uyabona engizokukhuluma la, sekungaba nje ngamazwi anganeliseki enkulumeni yami. Kodwa ngifuna ukwazi ukuthi mina eyami inhliziyo inesibindi kakhulu uma kumele ivikelwe. Uyabona mina Mdimandi, ngiyokuvikela ngaso sonke isikhathi. Ngifuna ukwazi ukuthi umuntu oyothinta wena uyobathinte mina uqobo lwami. Mina ngizokuvikela kuze kube sekugcineni kwethuna. Hhayi, amnandi amazwi. Ngiyabonga kakhulu. Engicela ukuthi sikwenze-ke manje, ngicela ukuthi sibambisane ekuthuthukiseni le bhizinisi. Silithathe kule level, silibeke kwenye ilevel. Kanti-ke futhi, funa ukuthi nazi ukuthi ukuphakama kwami ukuphakama kwenu-ke. Njengamanje ngizodinga ukuthi nithi ukubheka nibone ukuthi izinto zisaqhubeka ngendlela yini, umsebenzi usahamba ngendlela efanele yini. Ngiyabonga. Hhayi zalani Mntimande. Sicela ukushiya kancane. Mntimande, wabuke ukhathazekile. Ngabe konke kuhamba kahle? Utheni ummeli pho? Ummeli akafuni ukufunda ifa likababa. Uthi kufuna kuze kube khona usophumelela dadewethu omncane. Hayibo. Dimali. Sophumelela usaphila? Udoti ke lento ongibuzayo yona wena. Angithi nina nathi iyabulawa le ntombazane. Pho uzokwenza kanjani mphathi? Ngeke ngikwazi mina ukwaba ifa likababa nalesa siphukuphuku. Khona kanye wasinda kanjani le ntombazane? Kodwa bona manje kumele afe. Vezandlebe lento le ubaba wayizala ngephutha. Eyi uyabona Mtimande, sobala la ukuthi idlozi lami Mtimande alifuni le ntombazane ibulawe. Wena wazini ngedlozi lakaMtimande wena? Ngalinga ungijwayele kabi mina wena. Lalelani la. Ngizodinga ngihlanganise abantu. Banikwe isithombe salo ntombazane. Ngimdinga afile. Kezwakala. Sokwenza njalo Mtimande. Okunye. Funa nenze isiqiniseko sokuthi umfowethu akaliboni ilanga. Afele khona le jele. Khululeka Mtimande. Yabona mina noZandile sothi ukuphuma sibone ukuthi intombazane siyithola kanjani. Angifuni ukuthi nibone ukuthi niyithola kanjani. Ngifuna ukuthi niyithole niyibulale. Njengamanje hamba niyokwenza umsebenzi. Late. Senza njalo Mtimande. Mantombazane, isikhathi sesihambile. Ake ningitshele, zithini iy'nhlelo zenu? Yabona lana Mtimande lokhu kusile. Sisazama ukutholana nendlela nje esothola ngayo le ntombazane. Uyazi, ngimphupha afika lana. Anganamhuzuko. Engavele ngabona ukuthi ayi. Shuthi bengimcabanga kakhulu. Mageza ngobisi. Manje kumele senze njani? Ngoba phela kusobala ukuthi lentombazana le isinikeza inkinga manje. Kanti-ke hhayi, ngithe ukuthinta ezinye iy'ngwenya zale gemu. Abantu abangabuyeli-ke emuva. Ngibathembisa imali. Kodwa-ke nani, ningachubeka nive nifuna laba enibaziyo. Engoba le ntombazane ngifuna ifile. Ozongenzela loyo msebenzi? Ngizomkhokhela imali enhle kakhulu. Khululeka Mtimande. Yabona nathi sikhipha abantu ukuthi bahambe bayombheka. Nangabe bamthola bavele bamcishe baqede ngaye. Angazi nganibona ngani yazi. Kade kukhululekwa namageza ngobisi. Maduze nje soba siqhamuka ne-death certificate. Kumele uzolithola lonke ilifa lakho. Hhayi, ake nike nithi ukuphuma ningitholele iwayini ngizothi pholisa inhloko kancane ngibuyise umqondo. Imali. Well. Kusethaveni. Ufuna kuyisa inkampani yababe wena. Isikhathi sekunatha lamazambonjani yena. Esephumelela. Mos mina ngithi dala walala kobandayo. Ngiphile saka ke sisi. Shothi sodawati ke ukuthi kude lodele ngekuhlangana kwendvodza nemfati. Ungabulala. Lalela lana ke. Yabo le company le eyami. Wena kuyokusiza ukuthi ubuyele emuva la uvela khona. Hayi dzadze wethu, khululeka beka umoya phansi. Sengivele ngiyishayelile wena. Kuthi tosifundzela phela iwili. Sikanye kanye sonke. Wena yini ngathi kukhona? Okuthengele ukuthi ummeli akwenze kule wili. Cha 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 wethu. Ngoba phela sekusho ukuthi sengidelela babe sekade lalela kwala kanzaba. Angeke ngize ngikwende lokho ke. Lana nje lengikudela. Kuthi ngilobonga babe leso sipuni la ngishiyile sona. Angithathi kancane phela mina ngishiyile kona babe. Hayi phela vele ufanele wena ukubonga iy'puni. Angithi vele awazi ukuthi la kusetshenzwa kanjani. Ngiyabonga. Queen, azilime ezitsheni manje. Ligeja seliphethwe silimo. Ngifuna babone lana ukuthi sekufike mina. Hayi, don't stress wena man. Ke na le wena. Hohle mo o yang teng ke teng. Ene tse ke bitsa o etsa letho ke le teng. Uyayibona yonke le ndaba le. Ngifuna kubonakale ukuthi sekufike mina. Ngifuna ukuthi nasihamba nathi etradini la. Bonke babe bakhuluma ngale khampani. Ngifuna kwenta lishintsho lelikhulu kakhulu. Hayi, ngiyakuzwa mntase. Since you are good ku-accounting, ngicela ukuthi ubheke onke amabhuku ale khampani. U-make sure ukuthi asiyikweleti i-tax in future. That's my job, girl. I will do it perfectly. Siqaphele phela. Angimthembisisi dadewethu. Kusenekwenteka sidle shefu. Hayi, ska bua ka o. Nna ha ke motshabi. Ene ke tlo dula ke ba shebile batho ba. Ha hona ntho ba ka bang ba e etsa. Le bona bathonyana ba hae ha ke ba tshabe. Ngibonile bona lokuthi ngathi bayamgatha. Kodwa laba nje ngithe nangibabuka abangithusi ngisho nakancane. Laba ngabashaya kwavandaba. Ashaya baloyi kumufi. Hayi man, girl. E fihla neng lo ya re tseba ho tseba hore na re eme kae? Ngicabanga ukuthi usendleleni yena. Ngoba vele bekathi utawufika ngaleti khathi. Hayi, ha fihle man, ha fihle re tsebe ho tseba hore na re etsa jwang, re qala kae, ho etsahala jwang ka. Ya, kodwa ke khululeka. Yami team ayihlali nje idliwa. Hlezi iwina ngaso sonke isikhathi. Uyazi ngiceda kuthola i-call ebuya kummeli abengibuza ukuthi ngikuphi. Kusobala-ke ukuthi kusho ukuthi kuzofundwa iwili. Tshela mina Mtimande. Senze njani manje? Sivele sicede ngayo le ntombazane. Ah. Angeke phela sikwazi ukumbulala lo muntu njengoba la ugadwe yila makhemera. Yabona uma ngathiwa siyamcisha manje, eyi sizoboshwa. Oh, lo usho ukuthi kumele senze indlela sicishe lamakhemera bese sesenza lo msebenzi. Yabona wena into engicasula ngawo ukuthi bona isikhathi esiningi isikhathi sonke sokuketula le ntombazane walokhu-ke wena ubhizi uhuba amafinyila. Okusho ukuthi manje Mtimande into ezoyenzeka. Solinda ummeli aqede ukufunda iwili. Ukulandela lapho siyaqeda ngayo le ntombazane. Ya, ayikho enye indlela. Phela ngeke ifa lesiwula lidliwe isihlakaniphi. Okusho ukuthi thina into ekumele siyenze manje ukumqisha le ntombazane. Uyabona kudala basakwenza kumlungela. Kodwa manje hhayi ufike ekugcineni. Yedzadzewethu, asewuyekele lokwenta tintfo letibhekele eceleni letenta kutsi thina sonke bakaKunene ngathi asisana ngcono. Oh. Ngoba abantu bakaKunene banengqondo yokushintsha amawili, abanye babe bangazi. Awusho. Umkhokhele malini ummeli? Hamba ngalothi kude ummele ngimkhokhele. Leya wili yashiywa ibhalwe ngubaba. Lalela la ntombazane, ungalingi usikhohlise wena. Lana bona ngisho ingane encane ukuthi ukhona into oyenzile wena. Ncesi ke sisi. Kodwa wena ngobaba Ngowakamotha ntombazane. Motha. KukaKunene ke la tsatsi. Ngicela ukuthi uphume etindzabeni takaKunene. Mina-ke takaKunene. TakaMotha. Dingimpama. Dingimpama. Hey, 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 hey. Mamela ngwanyana. Ha o batla ho lwana, tsebo lwana ditebile. Hobane ke o tsamayang ho e etsa. Tlo lemala. Yazi myekeleni lo. Uzoyisola ngalento ekayenzile. Lalela, wesophumelela. Ngifuna ukuliphenya ibheshu. Kancane kancane. Kuyoze kuvele okufihliwe. Ungabe usaliphenya-ke umphenyo. Kwadise ukuthi udawuze utholela okufihlakele. Angikagqoki ngaphansi dadewethu. Asangene mantombazane. Mageza Ngobisi, kuvele wangiyeka nje le ntombazane nje ngayibeka isandla. Phela lo muntu ungidelelile loya. Bengingeke kuze kulunge. Phela bengeke kuze kubukeke kahle kumakhemera. Bese kuzoba ngazuthi ngikuyekelele wamhlasela ngoba nakho sibangifa. Kodwa le ntombazane yadelela ngifuna ukungasho. Amageza ngobisi, awutshele mina. Senza njani-ke manje masenjena? Bekufuna ngithole umuntu ongangisiza ngithole ifa likababa leqiniso. Ngoba yabona leli, hhayi ngikholelwa ukuthi lingamanga mina. Uyabona lana Mdimande, umuntu ongasisiza kule nkinga ummeli. Kodwa-ke hhayi abameli bayabiza kakhulu. Anginandaba mina nokubiza. Phela nje ngifuna umuntu ozolungisa lokhu usophumelele kakwenzayo. Ngoba manje ufuna ukuwisa le bhizinisi. Le khampani engiyisebenzele kanzima kangaka. Ngingaphuthuma mina ngofuna ummeli, Geza Ngobisi. Cha. Wena February, cela kube nguwe ozohamba uyofuna ummeli. Bese ufika utshela ukhulume nama-security la ngaphandle, ufike uwatshele ukuthi akhethe mina njengomphathi nomholi wale bhizinisi. Khululeka Mdimande, amazwi akho sewazwakele, ngizogijima kiwo. Wena Zandile, ngicela ukuthi usale nami la. Le ntombazana ngiyithembi lena. Ukuthi ize ngakingakhi. Oh. Bye. Uhambe njani la ngithume khona? Hayi khululeka mphathi wami. Kumele ngiyamthola. Uthi angakwazi ukusisiza kule wili. Mali khona into engahambanga kahle kodwa eyi uzothanda ukubiza kakhulu. Hhayi, anginankinga-ke nokubiza. Phela nje makazolungisa le nkinga. Hhayi-ke mphathi, shuthi umbili sinaye simkhethe kwelithi side. Kanti-ke futhi besengahamba ngalapha kumncedisi. Ngamtshela ukuthi athinte ubonogada bakhe ukuthi bakuchase. Kodwa hhayi, inkulumo yami ivele nje yabhekisela phansi. Lo ntombazane, zizakhona yini inhlelo zokuthi asuswe? Ya, yena kumele afe. Nedi-ke ukufa kwakhe akufuni kube nezinto ezizongilethela inkinga. Ukhumbule phela, umsolwa wokuqala ngaba yimi. Hhayi kanti kuyakhuleka Mageza ngobisi. Ngingayenza nje mina ethula msindo. Vele anyamala lentombazane ngathi ushaywe imoto. Uyakhumbula-ke nawe Mntimande ukuthi ngaso sonke isikhathi sinomsebenzi esikwenzela wona, sivele siwubhekisele phansi ungakufaki nendlela. Vele nje yonke into sishaye uthula msindo, into engeke ize ikufake enkingeni. Hayi, uma kunjalo-ke akafe. Noma ayikho into engingayenza. Ubaba nguye ozishiyile wasidedela zahlabana. Phela yinye inkunzi emele ibuse. Ingakho-ke enye imele siyithuma uphuthu vele kuphele nayo. Chazi nakanjani. Nazo. So kumele nna o e bona hore batho ba teng. Ha ke a tshwanetse ke tsamaelle hole le wena. I'm here to work mina. Angeke ngixolise ama-feelings abantu. Angeke ngixolise nje ndithathe abantu. Danki bese ungiphikisana nato. Naye-ke dzadzewethu futhi-ke nangabe uyayifuna impi. Utayithola. Se ke etsetsa hore o be safe. Ha ke batle ho lahlehelwa ke wena. Batho ba ha ka ba o thola o le mong ba tlo o bolaya. Angikusabi ukufa mina. Kuyafana noma ngingakusabi. Kusemhlabeni la. Ungangithola. Kwakwathi make ngalinye ilanga siphilela kufa, kwathi futhi sifela kufa, sifela kuphila. Kuyafana nje. Hey, okay. So kumele you are more than my sister. You're not just my employer. You are everything to me. Ke a tseba ha o tshabe ho shwa. Empa ke na le letshwao la hore ha o ka etsahala eng kapa eng ho wena wa shwa, ke tlo sala ke le kgutsana. Salahlekelwa bantfu lebesibatsandza ngenhlitiyo yetfu yonkhe. Lebesicabanga ukuthi angeke sikhone ukuphila ngaphandle kwabo. Bathi siyaphila. But ngifuna ukukuthembisa into yinye. Kude ngisho namunye longabulala mina. Lowatala ngekuhlangana kwendvodza nemfati. Okay? Ay, it's okay. No say so. So just forget about that. Ngicela ukuthi nyalo uhambe uthole that IT guy nawo umsebenzi. All right. No problem. I'll do that. Yeah. Eish, asangiyobuka dzadzewethu ngale, ngibuke ukuthi sowehlisile yini umoya naye. Ezandile. Zolo lokho wenza ithembiso. Uyakhumbula nje. Ngageza ngobisi. Dimanda. Yebo ngiyazikhumbula. Oh hayi. Sekuyisikhathi ke manje sokuthi uyigcine ithembiso zakho. Mina udadewethu ngimdinga afile. Kanti unganya. Uyawubulala umnyango. Ngite kutosebenza mina. Ngite kutosebenza ukuthi titfukutfuku tababe. Tingafani nje nemjuluko wenje. Wena-ke ubhizi ufuna kulwisana nami. Lalela. Angihlosanga impi mina. Angithi nguwe. Wasuka le la usuka khona wazongibangisa ifa likababa. Wawukuphi sonke lesikhathi? Ngiwa ngivuka nale khampani, ngidla impande, ngiphuza amazolo. Ulele wena khayini. Sengivukile phela dzadzewethu. Wena uthi kuphumula kancane. Wehlise lamatolo lokusolo waphuza. Yabona ukuthi wena ubuse kule khampani le. Kuyokwenzeka ngifile. Uma ngabe ukuthi kumele ngibulale ngalefa leli. Ngizokwenza lokho futhi ngenze ngisole. Yazi bengajabula na ungamukela isinqumo sababe. Ngoba nakungasenjalo phela wena kahle hle kusho ukuthi ubise emahloti. Nale nto yakho efuna ukungibulala. Akushaya kabuhlungu idloti dzadzewethu. Idlozi kwakumele lishaye ubaba. Ngalesikhana ngibheke kusela phansi. Athatha ifa engilisebenzele kanzima, alinika wena inja. Sekukuwe-ke ntombazane ukuthi nyalo ukhetha lisayidi labayo. Njengoba etsathe wethu sekahlohla impi. Lalela. Isitha sakhe, isitha sami. Lapho eyofela khona ngokufela khona nami. Shuthi ngawugadla kimi nongeke. Akube njalo-ke sisi. Mtimande. Baba. Ngonani mina kangaka? Ukuthi ongaze ungenze njena. Baba, bongisebenziselani? Ube wazi kahle ukuthi ifa lakho uzolabela indodakazi yakho yodwa. Baba, mina emzini wakho sengiphenduke nje inkomo ephakuliwe. Iy'nkunzi ziyangihlaba, iy'nkomazi ziyangibalekela. Usaphila wena Mtimande? Bengiyintandokazi mina kuwe. Njengoba namhlanje sengiphenduka umswane. Sengiphenduka umswane wembabala ongangeni ekhaya. Yini le ngiyonile kangaka? Phela mina manje sengingamasimba angafunwa nayimpungane. Ekhampanini owayisungula ngikhona. Ngicela kushintshile dzadzewethu. Bekufanele ukuthi ukwati nje. Wonke umndeni uyamhola. Ngakho babe-ke ubeke mina ukuthi ngihole lo mndeni. Cha, angingabazi amandla akho dadewethu, awadeleli futhi. Kodwa isenzo sikababa sokuthwesa imbongolo umthwalo onzima aze ayephula umsila. Lokhu ekuthwele kube kuzodliwa abafokazana. Yona ithathu iyobophelwa le ogwadule. Kukuwe dzadzewethu ukuthi uba nami noma uba sitha sami. Mina lana ngite kutosebenza. Ngite kutothatha le khampani le ngiyibeke le tulu kulelinye lizinga. Dadewethu, bekungeke mina kuze kungihlule lokho. Sebenza isikhathi eside eceleni kwababa. Le khampani le ngiyazi njengoba ngizazi mina. Umhlaba lomdzala wendlulile. Sikulomunye nyalo. Angithi noma bowuwenela bakwakho thatha. Mina ngiyethemba ukuthi le khampani le seyisetandleni letifutfumele. Mina kahle kahle nawe yize singavundlanga esiswini sinye. Kodwa sibele senzeni. Gijima nje ingadi emanti emanzini nawe. Dadewethu, sacela ukukhuluma iqiniso shame. Wenzani wena nommeli? Yindaba nabelane ifa likababa nibabili. Hawu. Lo bengithi phela wena nawe wawathola akho amaphesenti. Akusimaphesenti lawa wena. Nawe futhi uyakwazi lokho. Wena kini? Akuphinze. Ngisho nangalinye ilanga uthi wena kini. Uzongenzani? Ngoba phela mina ngisabe. Uyayibona ke lenye into. Ngiko baba wena wakuniketa 2%. Uthanda impi nalapho ingekho khona. Ye? Awuphinde. Ngisho nangalelinye ilanga uzama ukushaya mina. Uyangiva? Angisabi. Sifebenzile. Khuteka. Mageza Mobisi. Kwenzakalani? Akwenzakali lutho. Kodwa nje ngifisa ukuthi ukwazi ukuthi ngiyamzonda ubaba. Nalakalele khona angiyichenyi ngayo. Fisa ngaye nasezulwini ayise la kayiswa khona uDivas. Afike ashe azacela amanzi kuLazaro. Mageza ngobisi. Kodwa ngasho mina ngathi leliya akulona ifa elabiwe ngumnumzane leliya. Ngiyasola sengathi lesiswazi kukhona into lelenzile ngiyakutshela nasi. Nami ngike ngakusola lokho. Kodwa ummeli kababa siyena nje umuntu othengeka kalula kanjalo nje. Ngabe le ntombazane ngabe yenze njani ko? Lalela la ngikutshele. Mhlawumbe imasaji. Phela indoda yabamba kamnandi ivuma noma ngabe yini. Ukhumbule ukuthi sikhuluma nje kunabantu besifazane baseyikhundleni eliphezulu manje kodwa bengenazo iziqu bangene ngendlela engasiyo. Phela iminyango yalamalanga ivula ngamathanga ey'nkundleni. Kona kungenzeka. Hayi. Hayi yabo le nto uhlukumezile umoya wami le. Hayi wena kufanele. Phela lokho akusiko nje ukulahlekelwa yifa likababa kuphela. Umama ukwalala angakadli ubaba akha le khampani le. Kwamina ngike ngangayigcoki iy'mpahla zekhisimusi. Abanye abantwana bagcokile babahle. Yonke imali beyiya nje ekhampanini. Nakhiya ngasho ngathi la kunesandla semfene isaba ngumshosha phansi. Queen, uhambe njani? Everything is perfect and as we speak now, ithi dink. Oh. Asicale kusebenza ke guys. Ngifuna kubonakale ukuthi sekufike mina la. Ngifuna yonke into ibe up to date. Kulungile mntase. Ngidinga ukuthi yethu uhambe uye ku-control. Ufike ungibukele ukuthi how many sites do we have, how many people are working there, how much are they earning. Ngifuna nje yonke into ihambe ngehlelo. Right. Yeah, ngidinga ke nokuthi Queen wati wonke umsebenzi wala. Uwati njengoba wati mina. Ngifuna yonke into ihlelembiseke nje. Hao hore ke etse so he ke shebe di-file tsa tax and ke etse bonnete ba hore company ha e kolote tax. Yeah, okay, because I need everything to be up to date. Let's get to it. Nkosazana. Kodwa wena ngubani? Nengivika umkhonto makhulu. I-supervisor yabo bonke bonogada abakhona la kwaKunene. Uyangati mina? Ngikwazi impela futhi ngisakukhumbula. Uyizinyane lwakwamloko Mtimande. Usophumelela kunene. Okay. Ummeli ke bhuti la bekakhona la atofunza yena. Ngikhuluma nje seyiphethwe yimi yonke le nto. Kunjalo. Ngiyakuzwa nkosazana. Wayeshilo vele uMtimande asadla nhlavana ukuthi uma yena nalabo bandayo wena uyoba yiso nenhloko yalo mndeni. Yingakho nami ngithe uma ngibona inkosazana yomSuthu ngale ngase ngiyabona ukuthi ukhona. Ngathi angize ngoba kungenzeka ufuna ukungithuma. Yeah. Ngidinga ukuthi ungitshele ukuthi ingakhi tindzawo lesitikadzako. Futhi-ke ngifuna nokuthi kushintshe nendlela nje lesisisebenza ngayo la ekhaya. Kulungile, ngizokwenza konke lokho Mtimande. So ungakhululeka. Ngiyabonga. Ageza ngobisi. Kunomfana ngalo bhizi ngamakhompyutha. Uthi uthiye uzophumelela. Hayi bo. Le ntombazane phela sengifaka umuntu esweni manje. Ngikhuluma nawe nje manje. Maphasword onke amakhompyutha atshintshiwe ngale. Hayi bo. Uyabona le ntombazane le? Safuna ngike ngiyikhombise ukuthi uma kuthiwa usophu uma kukhulunywa noZimali, sokukhulunywa ngomuntu onjani. Manje, ikhadi alisebenzi. Angikhoni ukuthenga lutho mina manje. Hayi bo, njani manje? Sengibheke la ku-app. Hayi bo Mtimande. Kwenzakalani? I-app yami ayisebenzi. Ntombazane ngijwayela kabi lena. Asengibuya. Besophumelele. Yini wena le nto yenzayo? Amakhadi amawasebenzi kanti futhi bathi kunomuntu oloku ashintsha ama-password ngaphandle kokukhuluma nabo. Mina ngicela ukuthi ungilandele ngamantombazane la kanzama. Khuluma nami. Khuluma nami. Angithi amantombazane asebenzela mina aphethwe yini mos? Eish, angifuni ukulwa. Hamba ulandele amantombazane bese usuyabuya sizokhuluma. Ngiyabuya. Fika umkhona. Nkosazana. Nyalo-ke sekuhlukanisa inhloko nengithaba. Ngifuna ukwati ukuthi wena kahle kahle ukulela kwelabani side. Cha mina ngaphandle nje kokuhlukanisa inhloko nentaba. Mina ubaba ukunene wangitshela sadla amabele ukuthi yena makalala kubandayo wena uyoba inhloko yalo mndeni. Mina la uyakhona ngiyakhona. Cha, kuhleke. Ngoba ngifuna kwati phela ukuthi ngisaqala le nkampani ngiyithuthukisa futhi ngibani losesayidini lami. Nginawe mina Mtimande. Bambulu. Kuhleke nje bo. Njengoba-ke bengisakukhombisa. Niyazi indlela owenze ngayo. Uphethe kona kunami lakhaya. Kodwa lokho akukuniki igunya lokuthi uhlekise ngami phambi kwabasebenzi. Eish. Kade dzadzewethu ngathi kusatawushuba kakhulu kunakuqala. Ngidzinga ukuthi wena wente umsebenzi lo straight. Ungahambi uzulazula lana wonke noma ngabe yini. Uke wangibonaphi ngizula? Ngoba ngiyahamba ngiyabheka ukuthi umsebenzi zonke izinto zisenzeka ngendlela yini. Umsebenzi. Tiphi tintfo leto? Ngifuna kudade leto tintfo leto. Ungente noma ngabe yini la. Lengendiwa nje. Lalela, sophumelela. Ngicela ukuthi ungilungisele ikhadi lami. Angisakhona ukukhipha imali. Ngidinga sihambe uvule lelinye ikhadi. Awukwazi wena kuphatha nje i-credit card. Hamba uvule lelinye likhadi njengato tonke tisebenzi la ekhaya. Oh. Manje mina sengizoholelwa njengezisebenzi la khaya. Mina ubaba imali bekanginikeza kahle ngendlela njengendodakazi yakhe. Wafa baba wakho sisi. So kude umuntu lotawuhamba afidana na wena. Sebenta njengawo wonke umuntu. Ithi-ke ngikubhalansise kancane la. Uyabona le khampani le khani isungulwe ngangikhona. Akupheleli lapho. Ngasebenza nzima ukuze ibe la ikhona khona manje. Okuwukuthi-ke mangabe kumele ngikhiphe isidumbu ukuze ngithole ingxenye kule khampani ngaphandle kokungabaza ngizokwenza lokho. Wabani amagama akho sisi? Ngoba onke amagama akho sisi aphila ingunaphakade. Awufuna kuba sitha sami wena. Shana. I'm afraid. Angeke iziphethe kahle. Uyangiva? Kulungile. Athi ngiphume. Akusiba nalokho. A tseba eo ne ke re ha ke a lwana ke bona hlapentla ke bontshe mohlolo. Benzo sethu wena. Lona ngifuna adi. Athi babe nje. Ngifuna asho ukuthi inkukhu ayichami ngani konje imali yewanathi. Ngiyalobe ngisamikisa naye mfana i-recording kumele. Lebe asho khona ukuthi ufuna ukumbulala. Hayi wena, umrekhodi? Yebo. Ngibaqalile. Yabona wena Queen. Letinye tintfo, letinye timpi atiliwe ngemandla kuphela sisi. You use this. Usebenzisa ingqondo njenga-General Mkhwanazi. Hayi guilty. Xolela. Msimanga, how can I help you? Ngifuna usophumelele. Uphi? Ngifuna ukukhuluma naye. She's out. Siyamletha. Angifuni ukukhuluma nawe mina. Ngifuna ukukhuluma nosophumelele nguye udadewethu. Hayibo. Also, ke re hayo. Ke a o jwetsa ke re jwalo ka mosebetsi wa hae. Lalela la ke wena. Mina ngowakakunene. Wena angikwazi nokuthi wakabani. Angifuni lokukwazi futhi. Wena noma ngathiwa ufile, umsebenzi usazochubeka. Kusazochashwa abanye abantu. Ngakho-ke, hlukana nezindaba zabantu bakakunene. Siyezwana? O hloka ho tseba hore mona ho se ho tshwerwe Sophumelela. Ene ka sebolla sa hae ausi. Wena o mosebetsi nje jwalo ka basebetsi ba bang. Khampani e ke eno ka lebitso ausi. Ene bona ha o sa mamele melao ya khampani e o tlo iphumana o lobaloba ka ntle ausi o so sena mosebetsi. Wa hlame hae. Yabona wena, ungakuphinde ukhulume nami kanje. Dedela ngendimpama mina. Angeke uze ukholwe. Siyezwana? O ntlwaela hampe. O ntlwaela hampe. O tlo o leke. O tlo o leke. Ke tlo o bontsha batho ba sileng jwalo ka wena ba etsuwang. O sile. Ha wa hodiswa hantle hohang. Ngidinga usophumelela abuyisele izinto zami kwi-laptop yami. Mantombazane. Onke ama-accounts ala ku-17 sekashintshiwe. In fact sekushintshwe yonke into. Ngakho ngidinga kwati ukuthi nini nikatsa waphi ku-drama site. Ngoba ngeke ngize ngihole if ukude lenikatsa. Thina umsebenzi wethu wokugada abantu abangasebenzi nalaba abangawoni kahle umsebenzi wabo futhi sigadza nonozimanga. Hhayi nina. Khatha loko laba bebeka ngagadwa. Nina seningagadza nozimanga. Niyajabula. Asihlangani thina nobaba bakho. Phela wena ufika manje nje inyanga seyiphela. Akuzoqhamuka nje usitshele ukuthi ngeke sihole. Sineyidingo phela nathi. Ngingena laphi mina etinkinga tenu? Tami noma tenu? Futhi-ke angigadzi mina, ngithi ngigadza noZimanga. Yazi uNosimanga bekafisa ukuthi ubuye nizobambisana wakhe nekhampani. So uyafika uzoqinisa isandla sakho semthetho nendlela engafanele. Ninemanga nina. Ninemanga. Ngiyati phela nina ukuthi nihlezi lana nihlela ukuthi ngifane nini. Ngicabanga ukuthi angadi. Yabona lo dinga ukulungiswa kwabazi abantu. Hayi, ngiyacela ukuthi ungaseshoki. Skim, angitshele. Uma ubhekile uNosimanga uzozibazela. Isibani azangazi. Yabona mina ingane zami ngizama ey'kolweni zabo. Manje mangahlala ngabhadala lapho phela bhadala nathi uzohlangana nenkinga. Usophumelela. Wena kahle nje uthini? Sokhuluma ngani dadewethu? I-laptop yami ifomethiwe, akunalutho laphayana. Nawungathi uthatha kubheka kahle dadewethu. Sekufakwe yakho i-email lapha. Lethi nozimanga@kunenesec.co.za. Lokusho ukuthi sisi sewune-email lese kakhulu wena. Unamsebenzi mina nama-email. Lapha kule laptop bekunamaphepha abalulekile ale khampani. Hayi, khululeka ngamaphepha dadewethu. Sekaku-laptop yami lokhu sikhuluma. Wena usawadinga. Esesi, ikhampani yasekhaya lena. Wagcina kunjalo. Akusasiko njalo nyalo. Awungendele so, awuthi-check ama-email akho. Uyakhumbula na ungisongela ukuthi ufuna ukungibulala wena? Ngakurekhoda ke sisi ngasendela ummeli wami. So ungangisita-ke u-check-e khona. Asengikuxwayise-ke futhi. Nakungenteka ngeke kagoca nyawo. Awuthole ngisho nesenti wena. Awusho. Kahle kahle yini into oyifuna kimi wena? Ngifuna ukuthi usebenze dadewethu. Ayiphume le nto la mcondweni yakho yokuthi wena wawukhona la kusungulwa le nkampani. Busa mina nyalo. Angeke wena uzoyihole le khampani lena. Kanti-ke futhi ifa lababa angeke lize liphelele ezandleni zakho. Khululeka wena. Ngiyayadi yonke into engiyendako mina. Khululeka nje. Wena kusasa nje ekuseni yidalana utofunza kwena umsebenzi wokuba i-controller. Lokho kuyokwenzeka ngifile. Kulungile. Kusasa ke dzadze ungabuyi la. Ngiyethemba siyefana. Queen, kubukeka ngathi wonke umsebenzi ke nyalo sowuhamba kahle. Sengisho ngoba phela sesitawuba nemisebenzi eminingi ngathi i-South Africa yonkana. Wow. Wow. Ke mosebetsi o motle o. Oh, ko re bo njwetsa ka ona gore Mr. Kunene o ntse a lokisetsa ho thola. Yeah. Ngidzinga nje kufeza tonke tifiso tababe. Bona le ngidzinga nje ukuthi ungentele wona. Ngicela ukuthi ube iso lami ngaso sonke isikhathi. Don't stress girl. Look. Yeah. Kodwa-ke kutaba nelishintsho elincane. Ngiyacela ukuthi sale uyosebenzela eGoli ngoba kunalelinye lama-ofisi lamakhulu bese litawuvulwa khona. So, o tlo loka o sebetse o le mong? Yeah. Yabona la mantombazane bekakhathazathe wethu. Batawutanya kimi. Loko ngibabambe ngasemalini. Batabe bathi babi kimi bonke laba. Okay, fela he. O se ka wa tshepa. O hopole hore ba ile ba mo etsang Mr. Kunene. Kini? Bangenze something. Khohlwa. Banganya. Ngifunga bala sekhathi emgodini emathuneni. Hayi, sisi. Haebe se o se etsang o ile wa se nahanisisa hantle. Khululeka. Baba wangitshela ngayo yonke into engingayithola la. Nebantu engingabathemba ngiyabati. Futhi-ke ngiyazi ukuthi kufanele ngibanikele ukuze bahlale basesayidini lami ngaso sonke isikhathi. That's really cool. Yeah, kodwa nyalo-ke ngidawudinga ukuthi silahlise umkhondo. Angeke siyolala epulazini namuhla. Bona batawucansa silele khona. It looks like you've planned everything perfectly, like a pro, yeah? Ngihlale ngikutshela mina. Ngisebenzisa ingqondo njengenhlanhla Mkhwanazi. Okay. Hayi, mantombazane ngithi anginazisi nje ukuthi lo sizomnqoba udadewethu. Mphathi wami, ngikuzwela ukuthi amakhadi awasebenzi, kanti-ke ne-laptop yakho icalwe phansi. Kunjalo, kunjalo vele. Kodwa-ke yazi kwenzakaleni, untombazane lo. Eish, ngibambe ngopeletele emehlweni. Lekani siphuma siyokhuluma ngale mithingini ngashiya le laptop. Yena wathumela le IT ukuthi isuse konke ikhiphe konke okulapha kule laptop. Ekwazi kwanzima-ke mphathi. Manje lokho kusho ukuthi thina ngeke sihole. Hhayi lokho ngizokulungisa. Angathi uzothanda ukuba nzima-ke. Le nto komele ilunge ngokuphuthuma. Yabona mina nginey'kweletu ey'ningi, kanti-ke futhi imali ngiyayidinga. Hawu February. Kwangathi ukhuluma amazwi okungijikela nje. Cha, sikujike ngageza ngobisi. Into nje sinesidingo nathi. Ngithe le nto lena ngizoyilungisa. Manje uma senenza kanjena senenzani? Nginikeni isikhathi ngizokhuluma nodadewethu. Uyabona mphathi uzokusiza le nto ilunge ngokushesha. Hayi. Myekele Queen. Awusokushiya kancane ke. Kusasa sesibatla. Yeah, ngashiya. Awungitshele dadewethu. Ngawenzani? Ufuna kwati? Nabulala babi. Mina ke lana ngidekto wenta siciniseko sekuthi lonke lifa lababi lifanele lidliwa nguhulumende ukuthi lidliwe ngebathakathi. Mina angimazi baba ukuthi wabulawa yini. Angimazi ukuthi wafa kanjani. Bengingeke futhi ngize ngimbulale umzali wakhe. Oh. Kube mina sewuzame kangaka ukumbulala. Awukaze wena ngithathe njengajathe wena. Lokho kusengakhulunywa. It's too late. Sengiphinzisela impi ngempi. Kodwa-ke phela kumele wazi ukuthi la sizodinga ukuthi sisebenzisane. Since nami nginamaphesenti kule khampani. Phela wena sewuzame ukungibulala kaningi. Lokusho ukuthi awemukeli lokho loniketwe kona. Phaka sami ke sicathulo nyalo. Yami le khampani yalo. Wena kahle kahle uzonenza inhlekisa la. Hlupheke kakhulu mina. Angikhalakhali. Uma ungibona ngikhala usho ukuthi sekusuke ngetulu kwamandla ami. Ngihluphe kakhulu mina makwakho. Ngicela ukuthi ulungise ikhadi lami namaphepha kwi-laptop yami. Le ngawenza ukuthuthukisa le khampani le. Inkampani sisi ayiphathwa amaphepha kuphela. Wena ngicela singendele kona uyathi kuthini? Fika kusasa la ekuseni. Uthi utosayina i-contract. Ngizosayina. Exactly. Cha, kusekhaya la. Cha, kusemsebenzini la. Nangabe uhluleka kusayina i-contract, ngeke uzohola, it's okay. Kukuwe. So ngangiphume. Sekulomningi kakhulu. Hayibo. Yebo. Njengoba hayi umdluzi. Khululeka, akana chance. Phela bengingambudi bengimtshela. Nangabe ke angafuni ukuva lokho lengikushoyo. Ngawufuna ukuthi sendlule nje ngombolane. Hayi, ho utlwahala. Vele motho o mong le mong o tshwanetse a utlwe ka wena. Ya hlolehang o tshwanetse a etse meeting le Kuliqiniso lokho ke. Right now everything is in your hand. So phumelela. Eta ho lla sa hao. Motho e mong le mong o tshwanetse a utlwe ka wena. Mme le wena o tshwanetse o etse mosebetsi wa hao hantle ka dinako tsohle. Everything e dule e le up to date ka hao. And hape o etse bonnete ba hore o dule o wina ka dinako tsohle. Khululeka. Yami i-team ayihlali idliwe. Iyawina nje njenge-Sundowns. Yeah. That's my girl. Ngizambiza. Kwenzakalani? Naloko kuhamba kahle. Akukho kuhamba kahle. Ifa yasebenzela kanzima. Ngiyabona ukuthi manje seliyangiphunyuka vele. Wathi uyakhala nje. Cha. Angikhali. Nazi phela inyembezi zigobhoza emehlweni. Kusho kona ukuthi kukhona okungahambi kahle. Uyabona mina ngifana njengenja nje yokuzingela. Yona ethi ingazingela izingela ibambe kanzima inyamazane. Cede bayifusekise. Bayipheke inyamazane bese inja bayinika amathambo. Kwangathi le nkulumo yakho ifihla iqiniso. Awulindlale ngizwe. Ubaba wangisebenzisa kanzima la kule khampani ukuthi siyibeke ezingeni eliphezulu. Kodwa buka manje. Thathe le khampani wayinikeza le vezandlebe lakhe. Angazi ngithini manje. Kodwa bongasho ukuthi uza necebo kule plan leli. Iplani ebelikhona ngeke lisasebenza. Ngiceda kuthola nomlayezo namanje ukuthi angisanayo ishare kule khampani. Kwenzakalani? Dadewethu ungihlinzele ezibini. Qoqe bonke ubufakazi. Kanti-ke futhi ngalesi khathi emsabisa ngokumbulala, wayengiripota. Manje nje kunzima angazi nje angazi. Angazi. Eish, ongazi ukuthi kumele ukuthi sowumuka ngoba vele nathi seyishayile. Uyothatha amadla amasha. Awucabangi lokho? Queen. Yes. Ngiphethe tindzaba letinhlazi namhla ekuseni. Ke, kaba sebethotse time. Yeah. Ngikhuluma nje ikunene security company seyikatsa kuto tonke tibhedlela tala South Africa. Hayi ke mosebetsi o motle o. Hayi enye lo company ne? Yeah. Ngidawudzinga yati ukuthi ungibidele meeting. Ngifuna ukuthi tonke tisebenti ngite kutotatisa ngale tindzaba letinyenti. Wena-ke lokunye ngizodinga ukuthi uyomfunela ema-ofisi eGoli. La sitawusebenzela khona. Kulungile. Ebile ke se ke sebeletsa. What a relief. Mantombazane, njengoba senisebenzela mina ke nyanga, ngidinga ukuthi nithembeke kimi. Futhi ngifuna siqiniseke ekutheni niyathembeka. Hayi, khululeka nkosazana. Uyabona thina makukhona imali, inkinga sinayo. Kodwa nje sifuna ukwazi ukuthi sasenza thina isifungo kuNozimanga. Sathi sofika la wayofela khona. Nasengijikisiwe yini? Sinezidingo phakathini. Ngoba sidinga imali. And sidinga imali ukuthi sifeze lezo dingo zethu. Imali ikhona mina kimi. Kodwa nje ayifani iphume ibhajethi yayo. Mina ukuze ngihole kakhulu, ngidinga ukuthi nibe dinjadala. Nente yonke into engiyifunayo. Hayi, kuyazwakala nkosazana. Mina nje ngifuna ukwazi ukuthi uzoba yini umsebenzi wethu la. Awudlali inkulumo yakho. Ngiyazi ukuthi ngike ngazama ukukubulala. Pho-ke zama ukusiphindisela. Futhi nani-ke nazama. Ngidakubona lokwenza umsuthu ambathe ingubo libe lilanga lishisa. Ngithi ngingathatha le nkampani le ngiyibeke kwelinye izinto. Ngakho nina ngifuna nihlale la eceleni kwami. Khululeka nkosazana, uyabona mina hhayi umphakathi ngisayide nawe. Kuhle. Mazivumelane. Sengingahamba ke ngiyobheka dadewethu manje. Angazake ibulale athele ihlazo lapha enkampani. Kanjani nkosazana uzakele? Mantombazane, ngiyati ukuthi dadewethu bengimthande kakhulu. Futhi ngiyati nokuthi ngike ngazama nokumbulala. Ngakho-ke ngidinga ukuthi nisebenze ngokutimisela ukuze ngikhone ukumethemba. Khona kunjalo Mntimande, sakwethembisa. Thina sizokwenza noma ngabe yini ukuthi siyenze. Wena isho ukuthi senzeni, thina sizokwenza kanjalo. Cha, kunjalo Mntimande, njengoba washo zakwethu. Uyabona wena tshela thina ukuthi senze ini. Ngifuna wazi nje ukuthi izwi lakho ngeke liphume kube ningawenza umsebenzi. Good. Ngifuna ke nyalo ukuthi nihambe niyohlupha dadewethu. Aze asho ukuthi inkukhu iyawalatha manje ayichami. Mphathi wami, kungasaze besimyeke nje uzwa ngoba phela sovele Rubbish wena. Angasho ukuthi yentani yonke into lengiyishoko. Ngikhuluma babo wami wafa ngetindlela letingacaci. Makwami bamhlukubeda waze wayongena kaGucinyawo. Ngakho ngithi ngifuna nimhlukubede. Ingadi yakhe ngifuna ukuyibuta etandleni takhe. Indaba kwavele ikhala enganeni nje kuphele ngalo. Hayi, wathi. Wathi make umuntu longale kwelithuna usuka sekaphila impilo emnanzi. Ngakho dzadzewethu ngifuna kumhlukubeda. Aqalekise usuku lakhe lokuqala. Hayi uzwakele ntombi endala. Yabona mina ngawe. Ngisho noma ngabe yini esimele siyenze. Uma kumele somcishe nozimane, hhayi mina ngikhululeka khona ukumcisha. Hayi manje. Kwanyalo ngisafuna ukuthi umpheke kancane. Aze athi sewuvuthiwe. Athi babe enje. Hhayi ngiyakuzwa. Asenihambe nyalo. Ngifuna niyele endlini. Nimkhokhe. Ngikhokha kwasani. Angifuni kusale lutho endlini. Kodwa ngoba samcosha phela. Asimenzeni ngalomusa. Sisebenzile. Kukuwe ukuthi ungene eviyeni lemkhonto noma wenda kanjani. Ngawugadla kini nobabili. Kodwa uNozimanga ukile wasiphatha kahle. Yingathi ngamzweli. Yize sekawile nje. Awucaca. Caca ukuthi usesayidini labani. Ukimi noma ukusisi wami. Uma nabani? Noma nawe Ntimande. Good. Hambani ngenyalo niyokwenta lokhu engikushoyo. Sihambisana. Yazile bangani bami. Yazi ngazi ukuthi ngeke ngibahle phela mina ngikho kona. Lozilanga. Sokuphumelela sesizokukhipha wena la. Unaphutha kusekhaya nje lana. Into yonke ikhuluma ngephepha elibhalwe phansi. Wena nje la usanafa la wena. Into ekumele uyenze wena ukuthi nje uhambe ufuna impilo yakho, uqale kabusha impilo yakho entsha. Sandile nawe. Sibona ngezitha zami. Wena usuhamba kimi umkhondo. Lezanto ziyakhumbula. Wena ushonele umntwana. Bonke bakujikele. Nomndeni uphendukele. Kwaba yini ebehlangene ngizamela wena ukuthi umntwana ungcwatshe ngesizotha. Songenza nje namhlanje. Oh, kanti inkulumela nalokho bengifisa ukuthi ngingakukhokhela. Kodwa nje into nje nami ngidinga imali. Into ekumele ngiyenze mina ukuthi ngibone ukuthi umndeni wami ngondla ngani kunokuthi ulobhizi ngilandelela umuntu obusolobhizi angibelethela ngokuthi yena wangilekelela kufihlele umntanami. Akuyona impilo engiyifunako mina leyo. Impilo engiyifuna ukuthi ngondle umndeni wami. Nginemndeni neyidingo. Okay. Kulungile. Sokumele. Kahle kahle wena ufuna ukuba ngifike. Ngidinga ukuthi uthathe tonke tintfo takho leti uphume uphele kule ndzawo. Zandile, awusite kulekelela lengakhathi. Ngingibuthele tonke emasaka akhe lo aphuma aphele. Kahle kahle dadewethu. Ngakwenzani mina mngani? Ubuta ngokungathi. Awathi uthi uyawazama kaningi lokubulala. Wena nakungathiwa ekuseni ngivuke ngifile. Into langayijabuli. Okay, manje ngoba ungicosha lapha. Uthi ngiyephi? Ngingenaphi mina? Hamba ucala impilo kabusha. Mina wena bengikuthatha njengodzadzewethu. Kodwa bangithatha njengesitha sakho. Kulungile. Ngizohamba. Good. Anisheshe, anisheshe, anisheshe. Hu, hu, hu. Hamba, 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 hamba. Kamunatiso, fanani maboko kamunatiso, dlala ngendunu, dlala ngendunu, beat amabhozo omgidi. Shap amayisa kamunatiso, fanani maboko kamunatiso, dlala ngenquza, dlala ngenquza, beat amabhozo omgidi. Thulula i-bass guitar kujive ntwana ungaphumuli ngiyaphantshi ishuma faka abo-false ngiyabakhumula phethe nebhithi elisusa amakwala ubani ongashukumi nezimumu zazi kahle enhle kangitula into engakhulumi dlala nge-backbone bhaka vusiwe ngathi ngushabalala ivele ejula ithi simphiwe phethe amajambele gazi ngiyajimisa ngathi player elifuna iphenathi enhleke ngihlala ngizwisa shapa Kamunatiso, fanani maboko kamunatiso, dlala ngendunu, dlala ngendunu, beat amabhozo omgidi. Shap amayisa kamunatiso, fanani maboko kamunatiso, dlala ngenquza, dlala ngenquza, beat amabhozo omgidi. Amajita one side, labongwana one side, mini skirts, bum shots nama-centimeter. Wena thinta ubonda ushake if ufuna ukufitha shake kuze kuphele iblumas cause na-on uyangithena athi guy tip mangakhona ukujiva mix it with a strip ngathi part yakho ithi yip yip uyabona not lying ama-hater nekwali you can leave them behind. Amayisa kamunatiso, fanani maboko kamunatiso. Shandy Entertainment. Sivela la kwavela khona izazi.